Ebhuti, ebhuti, uzimisele ngani vele wena empilweni yakho? Wenze njani izolo? Wangena kini wangasaphumi. Akulinda kulinda lutho ukuphuma skeleton. Babe, sicela ukutshela ukuthi kwenzakaleni. Ngilalela. Babe, vele ngangena endlini ngavela ngaquleka. Waquleka. Waquleka. Waquleka skeleton. Yento engayisho leyo ukuthi uqulekile? Babe, sengivele ngikhuluma iqiniso. Ngiyamsaba usisi. Yalazi kahle iqubhelo lomjida. Likuzulezula iy'tanje, bona iy'kanyisi. Uyamsaba? Qondile. Well, skeleton. This time you face your skeletons in your closet. Zolwa bhuti. Babe, ngiyangithanda kodwa. Ngiqhatha nenduku nje. Skeleton, yabona manje? Ngiyagive up kuwe. Ngiyohlala kanjani mina nomuntu oyigwala? Awu babe, Ayithiwa sesibadala ke, sesinomuzi wethu. Ungena igebengu, uzowenza njani? Uzobaleka? Babe, la mase ngimdala ngizobe sengishaya. Strong. Ayikho leyo nto skeleton. Yonke into izoba yona uma sumdala. Qala manje. Hayi okay babe. Sihambe siyocela i-fair fight. Kodwa nami ngizocela iy'nsuku zokujima. Okay, how many days? 3 months. 3 months? Insuku eningi kanje? Oh, kodwa awubonanga ukuthi insuku eningi for ukiss. Usile wena. Yazini? It's over. Awu babe ngiyadlala. Hayi okay, asihambe siyofuna i-fair fight. One day ukujima. Shone khona. Kalakazi, wazelaphi lo mdanso? Kubona kwi-TV. Mnandi. Yawuzwa? Yeah. Yeah, enjoy. Kalakazi, awuphinde futhi? Kalakazi, I'm over the moon. Kalakazi, you am I right? We're done. Ngelinye ilanga mase sibadala ngokushada. Kalakazi, ngempela. Nje. Nje. Uma ngaze nga-happy ukuthi ngidanse, ukuthi angidanse. Wazoba siqhubeka sidanse. Angisafuni umdanso belungu, sengifuna umdanso ngempela. Seyisethi lesi speaker. Hawu, sathula manje. Hayibo, wangene ninjabaleka. Abuwe mfana shendeza, thatha intombi yakho baleka. Sefika intombi zamshela, veza isifuba ngqoka ihembe. Ngathi ngujodi zamkela, hayibo webhongo baleka. Thatha intombi yakho ngibambe ngoshuni wezinje. Hey, ayingijiki 70 minutes, ngilokhu nginiki shuni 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 wezinje. Suke endleleni, awuboni manje nginibhubesi, ngibhonga kanye kusuke ibukeli. Hawu, sakuthola futhi. Kalakazi. Siye sengi-right. Khona, ngiyabonga kakhulu ngayo yonke into esongenzele yona. Ngidinga ukuthi kufeke ukuthi nginikeze chance ukhulume. Yabona boss lady, agcwele ngalo. Ngishaya ngaphakathi. Futhi kade agcwala ngalo nawe uyazi. Engifunayo iyi-one, ukuthi unike i-chance eyi-one. Ngiyakuthembisa, ngeke sibe khona second chance. Wethola iqhaza unika lona, thathe izandla zombili. Khona, ngiyakuzwa ukuthi ucela i-chance, but mina ngicela kuqala sazane. Yini amaphupho akho Mkhonto? Ufuna nempilweni? Ngifuna wena. Mase ibe nawe nje, phelele. Ngiyakuzwa lokho Mkhonto, kodwa mina ngicela ukwazi amaphupho akho. Ufuna ukwenzani uma usuqeda isikole Mkhonto? Yabo mina mse high school, ngizobe sengiqedile. Esicefe kabi isikole. Manje uma uqeda high school uzokwenzani? Uma sitshela iqiniso mina boss lady, ayangazi, ngizobona phambili. Mhlawumbe ngizoya eGoli, ngifuna umsebenzi. Noma ngibe namatekisi, into ebalulekile imali nje. Kuphela. Wow. Mina I believe ukuthi ebalulekile imali nje kuphela. Hayi okay. Yona yini vele ufunayo empilweni? Iphupho lami ube actress edumile, ngibe nemali yami, ngizimele. Ngibe ngayo yonke nje into engiyifunayo ngamandla ami. Uhlekani Mkhonto? Lutho, manje ufuna ube actress ngempela? Ya, ngifuna ufike ezingeni laTheraji. Ngiyathemba ukuthi uyamazi uTheraji. Hayi lutho angimazi. Owaphi vele? Waphesheya, ethanda kwi-Empire. Hayi angimazi ngempela. Manje ubona ukuthi ungafika ezingeni labantu baphesheya? Yazi angiwu-understand umuzwa wakho. Why ufuna ufana nabantu baphesheya? Why not? Ngizwe kahle, angisho ukuthi ngithini, but kumele ube realistic. Bathi kakhulu abantu baphesheya. It is possible. Kupossible ukuthi u-acte ufane nabantu baphesheya? Hayi angiboni kanjalo mina. Ngifuna uba indoda enomuzi, onokuthula nenhlonipho. Base ngiba i-actor edumile. Ngize ngifike ezingeni la Denzel Washington. Kuhle lokho yazi. Ngiyabonga, wena ufunani empilweni? Ngifuna ukuba intombazane ezimele nemali yayo, ngibe actress edumile. That's nice, yazi. Don't worry, boss lady. Yonke into impossible. Boss lady. Boss lady. Asiye kancane ndaba amaphupho. Asikhulume ngathi. Kanginike i-chance. Sorry Mkhonto yazi. Kumele ngihambe. Sizwe mfethu, ade sengibheke. Sazocela i-favor. Shentshweni, ayikhale khona manje. Hayi mfethu, hayi manje. Sadinga iy'nsuku zokujima sola phambi kokusasa. Hayi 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 hayi, uhlanyiswe wena. Skeleton, qinisa ubuso, ungabaleki. Jid, ngisola phambi kokusasa. Hayi namhlanje. Hayi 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 hayi. Hayi, thula mina manje. Manje. Hayi bo sis, wasuphenduka uKing Kong manje. Yabona bhebe uthi ngifake engozini. Shut up. Shut up. Wena na. Wena na. Uthini? Uthini kusizwa? Qinisa ubuso nawe bhebe. Emsabeni Magumede. Wena mfana, ngikushaya ke manje. Skeleton, ungabaleki. Sis, bhidliza lento manje. Uyahlanya yini wena? Angiyonithezwa phambi kwakusasa. Wena na. Ubhusha bani? Magumede, sengikhathele ukusabiswa wena. Nena ngibhidliza manje. Thani ngeke. Thani ngeke nena. Ngeke. Hawi, wapitisa. Shango right, shango left, shango right, shango left. Hawi, amshaka ezwa lutho. Magumede, mina nawe phambi kwakusasa. We fight. Now sis, fight phambi kwakusasa. Bring it on!